Safika ke leso sikhathi sokuthi kumele kungenwe edamini njengoba abazingeli benyoka bebeshilo. Sisezibeni esikhulu ekuyisona siziba esihlonishwa kakhulu Bergville yonke. Zonke lezi ezinye iziba zikhosiza ngaphansi kwaso lezi ziba. So sithunyiwe ke lapha namhlanje ukuthi ke na sizolanda ichibi elihloniphekile elinamandla futhi amakhulu kakhulu. Kuthiwe ke sizolithola la ngabo 1 ngabo 11 to 1 kanje kusuku. Lilapho la kuzomnela ukuthi khona sikhona ukuthola leli chibi leli kodwa sizolithola ngaphansi kokuthi kena umnomzane lo wakhona la okuyena umphathi wazo zonke inyoka zala eBergville uzobe phuma ngaleso sikhathi bese shaya amanzi. Maye washaya amanzi azokhala athi kla kakhulu. Thina sobe sikhona la emathendeni ekusuku. Sobe sesiphuma ke lapho siyongena lapha ekhwazini lapha yasigudle sithi sibhokusha sithi size sizowakha la amanzi la ekusuku. Lona leli chibi leli elizokwazi ukuthi kena siyobamba ngalo le yanyoka le lapha le yethoshi. Uready kodwa futhi? Hayi, ngiready mfowethu. Njengoba ubona ngisasekhona angikile ndawo. Inkinga nje ukuthi kumele sibambe lenyoka lenethoshi. Yeah. Ngisasekhona ngingakayi eMaritzburg. Yeah. Singena ba. Sho singena. Sambe. Siphe. Kwakhulunywa kodwa ngempela. Wathi shuma lapho. Sacela ke kuwe nenimazi. Sicela ukuthi ke nakonke kuhambe kahle. Njengoba besicela. Siyacela leli chibi. Sicela ukuthi konke kukhanye. Asabe. Ngikwenze njani? Iyodwa into esemgundini ngisukela manje. Ngikwenze njani khuluma? Umntana wami. Umntana wenzeni? Sabi. Usesemncane kakhulu mfo. Sangane yona. Sangane. Yona sangane.